sihleli kamnandi la mntaka baba. Ngibona hey. Ya sihleli kamnandi. Yabona ipolo lami le. Ngathanga likhokhelwe lonke. Abantu la license eqhuba mosini. Achampo cha. Hayi bongiqhutywa ngamaningi bra. Hayi khona. Hamba ke kubuthi driving school mufuna mfowethu la khona lana amakhabethe indlu ifeka amakhabethe ne microwave yana endlini mfowethu. Dishwasher mos le 4 isitya zami hle nonenamo wami. Washing machine mfowethu. Ngibona manqindo omlungu ngothi. See? Yeah, so nesitofu esifika lana mfowethu ungasebenzisa itafula leli. Toaster ngokuyi. Yeah, mfowethu ngisakhuluma ngetafula kamanje. Ungasebenzisa itafula noma yena ofuna ukuyenza Like in everything. Yeah. Cha. Ijani. Funda futhi etafuleni nicabanga ngalo kuphela. Okay, let's go. Bathi unjani ngantweni? Masiye bhula. Fridge mfowethu. Like ngasenza ukufridge nani. Mfowethu udla okufakile. Udla nikufakile. Kuphela. TV lingayo ngathi ikhwandami. Sibuka Champions League la ngekhala ngonyaka. Sibukele igoti mina nami. Asabe zibuye. Cause hayi nyani, SR7 ayithatha. Ayithatha SR7. Ngathi thina mfethu besibukela igoti yethu mfethu uMessi. Hayi. Soze kaloku. uMessi unamabhalando amaningi. SR7 uyifa Champions League eziningi. uMessi ukhokhelwa kakhulu. Yey uSR7 uyamithisana kachama zikabhongi. Right. Champions League Paku Lewandowski. Lewandowski.